Sanibonani, uMqeqeshi wezinsizwa lo. Bafo, Sesiku Operation Thola Intombi ke manje. Wenze njani ukuze uthole intombi? Ukuze uthole injabulo nawe njengezinye izingane. Phela nawe injabulo uyayideserve mfowethu. Lalela ke ngaphambi kokuba ngiqale ngizocela nje ukudlulisa lo myalezo. Uyabona mangabe usevarsity ngifuna wazi mfowethu ukuthi kunekhaya la usuka khona. So ekhaya lakho bayakuthandazela mfowethu mihla namalanga ukuthi uphumelele uphase ukuze phela uzoshintsha isimo sasekhaya. So ke angifuni wenze iphutha lokuthi uqale manje ufocuse emantombazaneni ngoba mfethu uzolahleka uzongawatholi. Into ebuhlungu nje ngamantombazane ukuthi yabo mangabe ufocuse kuwona kakhulu awatholi, and okwesibili uzophinda ufail futhi noma uphase ngamamaka amancane. Indaba usuwenza abantu besifazane ipriority, usukhohlwa yikhaya la usuka khona. Angifuni uyikhohlwe leyo nto. Phela inhloso hayi ukuthi siyadukisana la, siyafundisana. Okay, wenze njani ke manje ukuthi uthole intombi? Lalela ke. Yabona mfethu umuntu wesifazane noma intombazane iyafana nami nawe. Ayiwona umshini, ayikho itrick ozoyisebenzisa ukuze umthole. Awukho umlingo engimele uwenze. Umuntu njengami nawe, uyakhuluma njengami nawe, sihluke nje ngezitho zomzimba kuphela. So into ozoyenza ke mfowethu, yabo manje khona umjida ozoya esikoleni, uzogibela ibhasi yesikole. So mangabe gibela ibhasi khonthekene ezohlala la eduze kwakhe. So into azoyenza umjida uzothatha ama-headset akhe alalela ama-headset akhe ingoma ayithandayo, hambe kanjalo ibhasi izifike. Angayikhulumisa ingane le la eduze kwakhe. Mfowethu ngifuna ukukutshela mfethu ukuthi ziningi impohlwakazi la ngaphandle, zilinde wena nje ukuthi uqale ukhulume yonke into ukuze phela nazo yabona besifazane amantombazane nawe ayasidinga mfowethu. Hayi ukuthi thina siwadinga kuphela, cha, siyadingana. So ngifuna ukwazi ke lokho, impohlokazi iziningi zilinde wena ukuthi uqale, ngeke phela ziqale so. So mfowethu ngifuna ube nesibindi sokukhuluma. Phela into edingakalayo ukuthi ukhulume nayo intombazane leseduze kwakho. Ake sihlamba usebhasini, uyangena ebhasini nanga uhleli la eduze kwakho. So uyamtshela nje ukuthi ungene nje uhlale eduze kwakhe. Angifuni ukuthi umbingelele ukuthi sawubona, athi yebo unjani, ngiyaphi, izobhora mfethu, kumele ukhombise isiqo. Yabo yithi uhlala nje eduze kwakhe, mhlawumbe ukhale ngasamething, mhlawumbe ukhale ngokubanda, waze kwabanda le bhasini, uyezwa kodwa uzophoqeleka ukuthi akhulume akuphendule. So kungaba noma ingane ongabreaka ngayo ice. So ungaqali ngombingelelo lo, yabo, break ice wena nje strong because uzothola isense ukuthi lapho uyinsizwe engasabi ukukhuluma nabanye abantu. So ngalokho mfowethu break ice ngendlela efanele, and then uzobusuqhubeka ukukhuluma naye. But into engimele uyibeke la emqondweni ukuthi awukhulumisi komuntu omshelayo ngoba iphutha lelo. Uzovela sense ukuthi okay wena uyamshela and izinto zizovela zibe awkward. Ungafaki la emqondweni ukuthi uyamshela. Khuluma ngezinto ezigeneral mfethu, ukukhombisa ukuba neconfidence, ube insizwe engasabi ukukhuluma naye. So uze naye phela mangabe ukuze akwazi ukuthi akukhulumise. Yabona mangabe ukhuluma nawe uphansi, nawe uzokhuluma phansi, uzogcina sekuziba. And mawukuthi uhleli kumuntu ocofa ifoni, ungayicanga ukuthi lo umkhulumisa kwamanje uzokuphendula ngendlela ongayithandi, noma mawukuthi ukhuluma nomuntu ulokho ephendula lokho okushoyo kuphela, umshiye kanjalo mfethu. Usazohlangana nabanye abantu, but inhloso la ukuthi ukhulume nomuntu oseduze kwakho. Ngisho ngathiwa ngelinye ilanga umjida ohlele eduze kwakho, khuluma naye umjida mfethu, ungasabi. Ukhulume nenye insizwa, uxoxe mfethu, uyazitraina lapho ukuthi ukwazi ukukhuluma nje nawo wonke umuntu. Uzobona ke kuzoba lula ukuthi uthole intombi lapho mfethu ngoba uyazijwayeza ukukhuluma. Intombi ithola ngokukhuluma ke. Mangabe insizwe ethule ehlezi idiniwe, ecasula umhlaba, usazi noma yakunukela noma kwenze njani, ngeke uwine.
So nangoke usuyibreakile ice uhleli naye ebhasini, ibhasi ehamba esikoleni, uyakhuluma naye, uyambuka ukuthi uyahleka, right? So mina nawe mfethu siyazi ukuthi awuhlekisi nakancane, but yena uyahleka. Uyazi lokho kuchazana, futhi ukugcwele ngawe. So ngalenkathi esahleka-ke mfethu, thatha ifoni yakho uye kuma-contact, umtshela afake inamba yakhe. And then immediately nje uqeda kumtshela ukuthi afake inamba yakhe, ubuqhubeka nengxoxo le ekade nikhuluma ngayo. Yabona uma wenze njalo mfethu, uzobe sayibambeka nje esaxa ukuthi umnezifoni, ubuqhubeka ingxoxo la egcine khona. Uzoyifaka inamba yakhe, afake negama akunikeze, uwine kanjalo. Ngoba mfethu angiyifundi lento yakhe ukuthi ukhulume nomuntu ukuthi ekugcineni mangabe senihlukana kuyima ukuthi ucela inamba yakhe. Yabo ngeke kuhambe kahle. Fana nomjida uthi uyahamba hambisana neThekwini. Baxoxa kumnandi and then yena umjida usefuna ukuthatha inamba ekugcineni mase kuhlukana, ucela inamba yakho, ufake inamba yakho. Yabo kuzoba naleyo moment leyo awkward ukuthi ufuna inamba yami, yabo. So enye into mangizovela kubuza ukuthi uzoyenzani, bese uyaphoxeka lapho. So uyaphoxeka usukhulume kangaka, energy yakho, ama-jokes akho Nkosi yami kade wahleka. So uyaphoxeka. So wena ngifuna ukuthi uzufike kuleso stage sokuthi kuba naleyo moment ukuthi usucela inamba. No, ithola inamba kusamnandi, kusakhulunywa, kusahlekwa, ayifake. Lapho unciphisa amathuba ukuthi anqabe ukukunikeza inamba. Yabo kunzima ukunikeza inamba umuntu kusahlekwa kusemnandi. Kunzima ukuthi anqabe ukuthi ukunikeza inamba. So uzokunikeza inamba kalula mfethu uma ngabe wenze njalo. So ngiyathemba mfethu ukuthi uyayizwa lento engisho. Ithola kanjalo intombi. Ungamlandela kumqeqeshi kwamanye ama videos akucathulisa kubona ukuthi mangabe usuyitholile inamba uyaqhubeka wenze njalo. All right.